Nani umqeqeshi wensizwa kunomfethu ongibhalelile la umfethu ubhalile wathi ola mqeqeshi unjani. Well, ngiyaphila mfethu, ngithembe nawe uyaphila la ukhona. So-ke uqhubekile-ke umfethu wathi bafo ngidinga usizo lwakho, khona ingane le e-college eyathi ngeke ikwazi ukujola eklasini. Ngayiyeka ngayiziba ngoba ngakuzwa uthi umuntu osho kanje usuke engafuni ukukuphula umoya. Well, mfowethu wangizwa kahle-ke lapho ngoba yabona abantu besifazane baney'ndlela ey'ningi zokukutshela ngey'phansi uthi cha futhi dlulela phambili, yabo. So ngeke phela uthi uyazama entombazaneni bese ivele ithi nje suka la eduze kwami wena umubi ngeke ngikwazi ukujola nawe ngibangela isicefe, suka. Cha, ngeke ikutshele kanjalo unless iwuhlanya, yabona uma iwuhlanya-ke ngakutshela kanjalo ngoba phela iyazi intombazane ehlakaniphile iyazi ukuthi cha nawe ubuzizamela, yabo. So-ke but ekuzameni kwakho ayigcwele ngawo, so izozama ukutshela ngeziphansi, ihlalele ethembeni lokuthi le ncwadi uzoyifunda ivaliwe bese udlulela phambili, yabo. So ingakho ngithi kubalulekile ukuthi ufunde iy'mpawu intombazane ekhombisa zona. Enye izovele ikutshela uzothi uyazama itshe cha futhi indoda anginayo, yabo. Indaba ikutshela lokho idlulela phambili, yabo, ngoba uthothi indoda ayinawo but ikutshela wena ukuthi nayo indoda, indaba ayigcwele ngawo, so dlulela phambili, yabo. Enye itshela ukuthi ayikakulungeli ukujola, indaba isho njalo but afike omunye umjita uthole ukuthi afike ayiwine leyo ngane but kuwena ithe ayikakulungeli ukujola. So ingakho kumele uzifunde iy'mpawu intombazane ekukhombisa zona, udlulele phambili ungalokhu ubanga isicefe lo uyipressa into engekho la, yabo. So ufunda iy'mpawu intombazane ekukhombisa zona, kubalulekile lokho, yabo. Enye ikutshela ukuthi ngeke ukwazi ukujola eklasini, nathi siye sisho ukuthi ngeke ngikwazi ukujola emsebenzini but masifika intombazane ichazayo ukhohlwa nayilokho ukuthi wena wathi ngeke ukwazi ukujola emsebenzini. Isifikile intombazane ichazayo isila ukwenze lokho. So nayo intombazane ithi ngeke ukwazi ukujola eklasini but kuyenzeka uthole ukuthi i-test iyakuthesta intombazane ukuthi wakhiwe ngenhlobo enjani, yabo, umuntu okanjani, yabo. But-ke ingakho ngithi kubalulekile ukuthi ukwazi ukufunda iy'mpawu, ungaqhubeki umuntu ngisho umbone cha lo muntu akagcwele ngawo, yabo. Wena ulokhu uqhubeka ulokhu upressa into engekho ngoba akumele phela kuze kufike la ikhona intombazane itshe cha futhi kahle angikuthandi, yabo. Cha, wena kumele ufunde iy'mpawu lezi ey'ncane ekutshela zona, yabo. So-ke mfethu ngiyakubongela ngoba kusho ukuthi usuyakwazi ukufunda iy'mpawu uma ukwazi ukufunda uphawu kanje, yabo. Licashile lolu but wena ukwazile ukulifunda. So-ke ngikushayela ihlombe mfowethu. So uqhubekile-ke umfowethu wathi-ke uthi-ke ngoba ngakuzwa uthi umuntu osho kanje usuke engafuni ukukuphula umoya but yalokhu iza kimi uma si-free. Well, yabona umbuzo kumele uzibuze wona la ukuthi yindaba iza kuwena mangabe ni-free, indaba iqhubeka iza kuwena emva kokuthi ikutshelile ukuthi ngeke ukwazi ukuthi ijole eklasini, yabo. So but yona yenze njani iyaqhubeka iza kuwena. So it's a sign le ukuthi le ngane shuthi ibikuthesta ngamanye amazwi ukuthi umuntu okanjani, yabona. Khona amantombazane ahlakaniphile la ngaphandle kumele uwazi, khona amantombazane ahlakaniphile ngoba yazi ukuthi la ngaphandle kugcwele zonke iy'nhlobo zabafana, abafana abanodlame, abahlukumezayo, amantombazane abawashayayo, yabo. So amantombazane ahlakaniphile ayakuthesta afuna ukubona ukuthi inhlobo enjani yomfana, yabo. Ingabe uyakwazi yini ukusamukela isimo sinzima, usamukele, yabo. So angithi wena ubuyizama le ntombazane but yakutshela ukuthi ngeke ukwazi ukujola eklasini, wakwamukela lokho, wasihlonipha isinqumo saso, cha ngeke ukwazi ukujola eklasini, wasamukela leso sinqumo wahlehla. So-ke ngamanye amazwi ichazekile-ke, ikubonile ukuthi uyakwazi ukwamukela isimo sinzima sinjalo, yabo, ngoba ekuhambeni kwesikhathi uzothola intombazane uyayimithisa but uthole mhlawumbe ubungekho ready but ngenxa yokuthi ingane yabantu esimithi uyokwazi ukuthi wenze njani, usamukele isimo, ubekezele, yabo. Noma sekuthiwa mhlawumbe seliyaphela uthando lweni phakathi kwenu ngoba ngihlezi ngisho ngithi uthando lufana ne-project. Omunye umthetho wamqeqeshi wensizwa lo ukuthi uthando lufana ne-project, lunesiqalo nesiphetho. So uthola abantu bashade 15 years bephinde behlukane kunjalo, yabo, lunesiqalo nesiphetho. So iyakubona intombazane ukuthi wena kusho ukuthi uyokwazi ukwamukela lokho mangabe sengitshela cha mhlawumbe uthando lwami nawe seliphelile, uyokwazi ukusamukela leso sinqumo uqhubeke udlulele phambili, ungafani nalabafana abaqhubekayo. Ngisho uthola intombazane umuntu asamthanda simtshelile lokhu eqhubeka elandela ingane izimfakele i-protection order, uyabona, yabo. Amantombazane ahlakaniphile ayakuthesta ukuthi wakhiwe kanjani, yabo.
So-ke ichazekile ingane yabantu i-testile wayephasa i-test yabo wahlehla ngoba ijet ngeke kwazi ukujwayela eklasini wasamukela leso sinqumo sayo wahlonipha wahlehla so ikubona cha uhlehlile so isiyasondela kuwena ngoba usuyiphasile i-test yabo so wenze kahle kakhulu mfowethu ngiyakuncoma ngesenzo sakho lapha yabo so umfowethu uyaqhubeka-ke uthi-ke kuthe kuyi-lockdown yalokhu ingi-WhatsApp ingishaya ngama-video call ngase ngiyahluleka ukusebenzisa lelo thuba ngoba yayikude manje angisafundi mina inokungi-WhatsApp ingibingele ithi hayibo uthi mfethu manje angisafundi mina inokungi-WhatsApp ithi bingibheka nje eyi isiZulu mfethu sibuye sibe nzima indlela umuntu ayibhala ngayo into yakhe yabo kubuye kube nzima so uthi mfethu ibingi-WhatsApp ithi ibingibheka nje yabo so-ke uthi mfethu manje ngifisa ukwazi ukuthi umuntu okanje umenza njani so mfethu-ke yabona le ngane igcwele ngawo but wena ngiyaphoxeka manje ngoba kusho ukuthi phela wena usukhombisa ukuhlehla manje hayi le ngane isiyasondela kuwena yabo kusho ukuthi isiyasondela kuwena igcwele ngesosha but wena usukhombisa impawu zokuhlehla manje yabo into elula la wena into engimele uyenze ukuthi uhlele naye lo muntu usuku nikwazi ukuthi nibonane yabo so-ke ukuthi abantu lento yokubonana bayithatha kancane ibalulekile leyo nto ukuthi uhlele usuku nomuntu nikwazi ukuthi nibonane ibaluleke ngendlela eyisimanga ngoba umuntu uma la eduze wakho uyakwazi ukumqonda ukuthi umuntu kanjani uyifeel i-energy yakhe umuntu uyifeel i-vibe yakhe ikufile intombazane yabantu ukuze phela mangabe ngasekho eduze wakho izokwenza njani izokwazi ukuthi ikucabange ithelo yami icabanga izinto ebenikhuluma ngazo mawuthi benikhiphene nishuthe ngisho ithombe ndawonye ngihlezi ngikusho lokho yabo kubalekile ukuthi ukwazi uhlele usuku nomuntu nibonane ukuze nizobonda nazane kangcono yabo umuntu uma ngasekho eduze wakhe ekwazi ukucabanga ekwazi uku-WhatsApp mhlambe ekubuza impilo yabo ngoba ubunaye but ngeke uyiwine intombazane ngokuthi nje gcine ngokuchat efonini yabo usuke usamncane lapho usayi-teenage ungaka-understand yabo so uma ngabe usuhlakaniphile usumdala uyazi ukuthi intombazane ngeke uyiwine nje ngefoni yabo so ke kumele uzame ukuhlela usuku njengomuntu omdala ungalokhu uchitha isikhathi esiningi umosha idatha efonini ngoba unezinto ekumele uzenze nawe unempilo ngeke lo ucofana nefoni nje usuku lonke cha unempilo nawe njengomuntu omdala ke kumele uhlele usuku nomuntu nibonane yabo nibonde ndawonye kube mnandi ukuze phela naye ezokwazi ukuthi ekucabange mangabe ngasekho eduze kwakho yabo so uma uhlakaniphile wenze njalo so mfethu wena into engimele uyenze la ukuthi uhlele usuku nale ntombazane nikwazi ukuthi nibonane yabo ngoba iyakunikeza impawu but wena indlela owenza ngayo le ngane izozibona sengathi hayi wena kushuthi awusayifuni awusagcwele ngayo bese nayo iyahlehla so the moment ususondela wena isihlehlile kuzoba nzima kakhulu so wena mfethu ukuthi angazi benigcine nikhulumeni thini but wena into ongayenza la uzama ukuhlela nayo so uyibuza ukuthi free nini ukuze nizokwazi ukuthi nibonane yabo so-ke iy'ntambo zikuwena mfethu ungenzisa kwengane ulokhu uchat efonini into engayindawo hlela usuku nalo muntu ukwazi ukuthi nibonane okumnandi kakhulu anisafundi futhi ndawonye eklasini yabo so-ke ngeke kusalo ukuba nenkinga eziningi so wena zama ukuhlela usuku naye lo muntu nibonane yabo uma ngabe ubonene nomuntu usibe emathubeni ukuthi uthole no-kiss uphinde uthole lento yakhona kuyadependa abantu abafani khona oyitholayo nje nisanda kubonana kodwa kwabanye kuthatha isikhathi abantu abafani so mfethu hlela usuku nale ntombazane nikwazi ukuthi nibonane umbuzo ukuthi ufree nini kwanza ukwazi ukuthi nibonane yabo so-ke ake sithi mhlawumbe uyakutshela-ke ukuthi ngolesihlanu okay ayikho inkinga yabo intombazane egcwele ngawe iyayitshela uma ngabe uyibuza ukuthi free nini ukuze nizokwazi ukuthi nibonane egcwele ngawe iyakutshela ukuthi hayi sokwazi ukuthi sibonane mhlawumbe ngolesihlanu noma ngomgqibelo noma ngolwesithathu noma nini yabo iyakutshela usuku but uma ingagcwele ngawe ivele ithi angazi uyibuza izoba free nini ukuze sizokwazi ukuthi sibonane ivele ithi angazi indaba ayijabulile ukuthi nibonane but uma ngabe ikujabulele ukuthi ifuna ukubonana nawe iyasuggest usuku yabo but uma ivele ithi angazi okay ayikho inkinga nakhona uma ithi angazi-ke qala ulisuggeste wena usuku mhlawumbe ukuthi kunganjani sihlangane mhlawumbe ngolesihlanu noma ngomgqibelo yabo so-ke ungayivumeli kodwa uma ithi-ke ngizokwazisa ake sithi mhlawumbe umsombuluko nizama ukuhlela ngolesihlanu ungayivumeli intombazane itanti isemoyeni ithi hayi ngizokwazisa mhlawumbe
ngoLwesine noma ngoLwesingaka ukuthi sokwazi nihlangane ngoLwesithathu noma ithi nje ngizokwazisa ukuthi sokwazi ukuthi sihlangane bese uyavuma. Ungayivumeli leyo nto, ngilenzile lelo phutha izikhathi eziningi yabo. Ngithola ukuthi intombazane ngizama ukuhlela naye soku sithi hayi ngizokwazisa. Ngihlale-ke manje sengilindile ukuthi ngampela ngazi izovuma nje sibonane ngoLwesihlanu noma cha ngilindile mina yabo. Kanti phela nawe mfethu unempilo nawe, kunezinto ekumele uzenze empilweni. So awuzukwazi ukuhlala umnincela intombazane ukuthi izovuma yini noma cha yabo. So-ke umuntu uma ngabe ethi ngizokwazisa ungavumeli lokho ukuthi hayi ayikho inkinga phela uma ukuthi ubambekile singabuye sibonane ngoba kumele ngazi ukuthi ngizokubona yini noma cha yabo. Kumele ngazi nami ngikulungiselele ngikufake enhlelweni zami zokuthi ngazi ukuthi nje mina nawe sohlangana noma cha yabo. But uma ngabe uthi awazi cha ayikho inkinga, uma ukuthi umpintshekile singabuye siphinde sihlangane yabo. Ngoba ngeke kulowo ntanto emoyeni nawe kunezinto ekumele uzenze. Ngeke uhlale ulinde yena nje ukuthi hayi mangabe evuma-ke mangabe engavumi yabo cha yabo. So ligade lelo phutha ngilenzile iy'khathi eziningi nami ngafunda kuzona. So ingakho la ekhaya sithanda ukuthi siphane ngolwazi ngoba yabona impilo injalo, impilo imnandi ngamaphutha. Ukuba amaphutha awekho wenza into usuyazi vele uzophumelela ngabe iyabhora. So imnandi ngawo amaphutha lawo esenziwayo, sifunde kuwona, sicobelelane ngolwazi sabantu, sikhule sithuthuke sephambili ngoba uthando lumnandi. But as much as lumnandi luyingozi mangabe ungeke uqaphele izinto ezibalulekile yabo. So-ke mangabe unesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungaya ku-Facebook umsearch umqeqeshi wensizwa, khona ipage lapho ozolithola. Ungangibhalela khona noma ungibhalele kwi-email ozoyithola kwi-description yale video yabo. So-ke show mfowethu.